Bekanuche sengumholike nophiwa amandla kuye Jesu unathi Thank you, Jesus. You are the glorious God. Umdala nezinsuku phakeme kakhulu. Bakhona uNkulunkulu abakhonzwayo, banamehlo ababoni, banendlebe abezwa, banezinyawo abahambi. Wena uJehova, yebo unamandla ukwenza konke. Uthi umbhali icebo lakho ngeke livinjwe. It may be delayed, but angeke livinjwe muntu. For as long as you are God, seated on the throne, uhlezi esihlalweni sobukhosi, wena uyinkosi uphakeme, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. You are the glorious God. UJehova unamandla, unamandla ukwenza konke ugcwele, uyesabeka. UJehova umile phakade. Take all the glory, Jesus, oh glorious God. We praise your name.
ntambama uNkulunkulu ogcwele siphambi kwakho. Jesus. You take all the glory, Jesus. Eligama lakho egameni likaJesu singafika phansi. Sathi thuba bazala egameni likaJesu. Amen. Amen. Sibingelele kakhulu. First of all, uNkulunkulu ephakathi kwethu egameni likaJesu singam-honorisha ngezandla ezinkulu uNkulunkulu wethu. Oh Jesus. Asishayele umuntu omphambi kwesishayele uNkulunkulu. Siyam-honorisha uNkulunkulu Hallelujah. Church of God. Inkosi yethu siyayi-honorisha ngezandla ezinkulu egameni likaJesu. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Sikhangane asithathe ithuba mfethu sibingelele kwi-host yethu. Ngicela siwuvale umsindo. Kholiswe ugogo mina obeshayana. So ngicela ukuthi ujwayele ukuhleka esontweni lakho. Uma ujwayele ukunanela whatsoever ojwayele ukuyenza esontweni lakho ungayenzi la. So khonza uNkulunkulu asela ngizomjwayela sizomkhonza. So ngicela ukuyi-addressa le ngane zami lapho niyeke ukuhleka ukuthi aningazi but nikiyeke ukuhleka khona manje sihloniphe uNkulunkulu. Konke ekuhlunga kuyenzeka abazalwane egameni likaJesu ngisabingelela. So qeda khona manje mkhulu 10 minutes ngimile. So qeda khona manje egameni likaJesu ngenzela labazana abangenayo bethi kwazi ukuhlala phansi bese sishumayela. Konke yenzeka ekuhlungu bafundisi bapostoli old officers humble greetings egameni likaJesu. Konke ekuhlunga kuyenzeka nizomazi ubaba lo ngoba ukuba khona phenseleni wangapha emangozi uthe emisimvuselelo bomama kwafika nje izinsizwe ezintathu. Greetings abazana abangena sibaphezela enkulu egameni likaJesu. Amen. So kuthe uma lo mfundisi and that day uthi naye avele enza into engajwayelekile dokotela avele enza into engajwayelekile angithi njengoba sikhonza niyabothi kunosisi uasharishayo njengoba beasharisha yabona usikhangane njengoba ehostile khona abamphathela uhlelo khona osisi bethu abahlabelelayo bakhona abafethu abasikhonza ngeinstrument. So umuntu mehostile vela ka isikhathi esiningi angeke abe one man show abe ugoalkeeper ashaya igoli adefende adlala esweni. So nalenceku this day bafundisi shuthi ivele emoyeni wayo ithi ake ngivele ngiyo you can do something my brother egameni likaJesu. Ivele ithi ake namhlanje yafika early yathi angithi uyazi ukuthi kunomoya khona ke sometimes eincekweni ukuthi zihlala emotweni zingakhonzi nabazalwane. Angikaddress okunye kukabili. Sometimes ihost iyayicela inceke ukuthi ayino inceke nenkulu inhlonipho just stay in the car hlasimbi because of ukuthi inceke ingazibe exhausted kakhulu ngoba inceke ayikwazi ithi izosikhonza. Sifune ihlabela ama chorus nathi for over an hour yet sifuna futhi isikhonza. So it depends. Sometimes it's upon the host. No nceke inkosi ngoba uzongena hlasimbi ngo8 cela ufike noma ngo7 noma ngo7 akukhona ukuthi baphakeme abazalwane. Hlasimbi umbona umfundisi wakhe kwenza ungathi umfundisi uphakeme nje soloko athenga le moto sephakeme cha kaphakeme. Sometimes it's upon ukuthi benzele ibandla libe likhuleka because abanye abazali mase kukhona incinga phambili abanye abasakwazi abanye sebekhonzele inciko abasakhonzi bona purely and sincerely. Mama udokotela Ntuli Mphemba sabingelela kakhulu. Makhona inceke engazazi nengazazi ngiyabingelela ngiyathoba. So inceke yasemanguza uma izoshumayela ifike elike ebese iasharisha ivele iasharisha yona mind you iyezoshumayela imesimvuselelo and my mesimvuselelo kwafika abafana bathathu bahlala emuva ngijazi ekengele ekiphuze ebese izetendeni bese imisbehavior adiyananele bangumsindo ama jokes ukhonzo. Lenceke lena yathi imisa khonza umsindo uzwi ithizama ukuziba kwazi kwanaka ukuthi iattention yaphazamiseka enkonzweni. So uqaphela ukuthi ngathi khonza uzube umthelelo uthi ku shift focus kwi message kunakwe wena noma uphasope lokho
noma kuthiwa kuyena umfundisi wakho noma kuthiwa umazi umfundisi ophambi kwakho ungakwenzi lokho ya wenzele uNkulunkulu uhamba naleyo nceke usho uyazi leyo nceke leyo. So this man of God did that ukhonze faith mission baba ngikhuluma ngayo wakhubeka eShumayeli yakusaba ukhuba umuntu omdala number 1 it's even worse inceke yenkosi because inceke yenkosi uma sigula siyakuyona sikhulekele siphile masidinga imisebenzi siyakuyona sikhulekele masinenkinga emshadweni ethu yizi inceke ekhulekayo masinenkinga abantwana yizi inceke ekhulekayo. So inceke uNkulunkulu is uNkulunkulu is able to asebenze ngayo normal ukuhlelo. So lezi inceke ezintathu lezi mayihlupha enkonzweni yakhubeka inceke yathandaza mayithandaza yakhulunkulu okuhlungu. Let me tell you one painful thing. Sometimes uma ukhipha izwi you cannot reverse it. kwaNkulunkulu nje bafowethu ngizongena khona manje ezweni hlasimbe ukudlula nje nomunye uthi angimazi lo muntu khona izinto engi-experience lidokotela angikaze ngiyibhekele bafundisi angikaze ngiyicele uNkulunkulu ngibe nazo ngayicelana uNkulunkulu ngakhuluma uthini sikhangana njengamanje sasama ngenyawo sokhonza la isho khona uma usuke ekhaya la ngihlala nehluma uyakhona it's an hour to 2 hours yena ke obesolentele almost it's maybe 2 to 3 hours here kodwa sasama ngenyawo sokhonza uNkulunkulu. And when I'm saying that asubonga 100 rand wabothi sibetha sigibele asame ngenyawo uNkulunkulu asibone isidingo sokusineza imoto because sometimes uNkulunkulu kumele umkhonze aza asibone isidingo uNkulunkulu yazi ungafast ucela into ayicelayo uNkulunkulu akasibone isidingo hayi cha akakusho fast of 40 days uphume futhi uNkulunkulu akakabi isidingo kuyena wena yes isidingo but kuya akakabi isidingo uthandaze umuntu ongathandazanga vele kwenzeke wena uthandazile wafasta khona ngizomsiza namhlanje sesiyavala so inceke inkosi kuyathandaza a painful thing uNkulunkulu wehla izwa la oyedwa wabo akaphindanga wezwe from that moment akaphindanga wezwe wayesabona akaphindanga wezwe omunye wabo akakwazanga ukukhuluma again wayekwazi ukuzwa uswazo lehla same time inceke inkosi athi shumela imla wesithathu angisakhumbula ukuthi kwenza kani kuyena but this is the painful thing happen yahamba iminyaka sebeyayibona inceke oyedwa wabo uyayibona inceke usiyabuya I think wayengasakwazi ukukhuluma ekwazi ukuzwa iloyo uyafika ke uzama I know I think wakhuluma ngoba wakwazi ukuyichaza ukuthi yithi la bese sihlupha inkinga yasakwazi ukuzwa uyayichaza inceke inkosi ithina la bese afika etendeni la ngimisa inkonzo sahlupha wathandaza from that day angithi manje uyakwazi ukukhuluma kodwa asakwazi ukuzwa lo munye wabo umngane wakho omunye unjani akakwazi ukukhuluma uyakwazi ukuzwa so uthi this day muthandaza mina kwenza ukuthi lona kwenza ukuthi lona kwenza ukuthi so ngibuyile inceke inkosi ngizoxolisa nesakwenza nayinto ekuhlungu inceke inkosi yathandaza uNkulunkulu waphendula mina uNkulunkulu uyaphendula ukuthi umphuluka akawuphenduli cha hayi ngoba engawuzibi hayi ngoba futhi engezwe uyezwe hlasimba akabi isidingo kuyena kuwena futhi number 2 ngenze ukuthi kusadinga ukuthi ukhule yazi usikhangane mengabe nemoto manje hlasimba usikhangane engalove konzeni impostoli aqala indlela ezintsha zokuhamba nesonto ya nabazalwane mabebusiseka siyabaswela enkonzweni ba right behlupheke inkosi sabathobisa ngoba khona abantu abaphakeme bazalwane wabusiseka waphakama ayikho into eyingozi dokotela njengobuse umuntu ophakeme yazi khona umuntu onvelele uma emphambili mekhuluma imvelele ngoba uzokhuluma angifuna uzokhuluma ubuyena nomunye nomekhuluma nje nomekhuluma uzobona ukuthi ubabukela phansi abanye abantu yabona ya babukela phansi abanye yena ubusebuse kakhulu yena sebuse kakhulu yena abanye nje ukuthandaza abasathandaza bevele bebuka abazalwane nje makuthandazwa so one painful thing lenceke mase kwenzeka lo muntu eseyiceba ukuthi baba ithina labaya babehluphe enkonzweni inceke inkosi ithi baba uNkulunkulu ithi yafisa ukuthandaza uthi sengathi ina reverse washo ukuthi ayisakwazi ukureverse so nami ngicela ukukusiza ukuthi uma ukhuluma khona izinto ozoyikhuluma
ngisho ingane yakho iqhuba kanani ungaloku uthi ibize ngesilima ngesidomu wena vele into elutho nobaba wakho ayinjene ngakho kushiya noma kunjani because you speak uzothi ingane yakho ayilutho ingabi lutho iqeda isikole iuniversity ukikize wena isigqoka ijazi ukikize wena ujabule ubizo makhelwane nenze iphasi i-graduation party ingane yami igqoka ijazi wena futhi kade uthi awuyitshayelutho uyitshela ina 5 na 10 na 15 wena futhi ujabula uthenga ikhekhe ubiza amakhelwane uthenga odrinki bese uthi ingane yami ifundile uthi namhlanje kuzongena la ekhaya uvela uNkulunkulu ekubuka impilo until you retire uze ufe egodini ingane uma uthi ingane ayikholwa noma ayazana uNkulunkulu ima ukuthi yazana nezinyanga nezangoma ize ithi mithi iyakuthiwa umsamo kuyaphetha awuphethe umsamo umzali wakhuluma umzali unamandla okukhuluma ngisho engathandazani umzali engakhuluma umzali samsam akadingi ukufasta ukuze khuluma kwehle into kuwe umzali uthi ngiyabonga ngani yami ukuvela kukhuluma ngithi mina umzali unamandla okukhuluma kuthule uthi uyaplaya zikubuka izinto umzali Thina kuwe hamba ekhaya uyoxolisa umzali wakho wena ngoba uyasebenza wena ufuna mama wakho atheniphe wena mana kuwothenga iclothes wena inkinga yakho ucabanga ukuthi ngoba wonke awumoto inkinga yakho ucabanga ukuthi umama wakho kumele akhothamele ngoba uwothenga iclothes uyadlala ngisho uthenga ka 10,000 iclothes umzali iclothes oyithengayo it means nothing uyaluzelo wena ingane wena vele kumele umonde wena usufuna ukuthi mama ngicela hey ayiphele lo mali leyo uzokuphela uNkulunkulu wena Nkosami ningalahleki uyani athi makhelane yabo manje mangasekusho amen thusini bangithusa abazalwane engasasho awu Nkosami yazi amen umprofeti uyasizwa amen yabo muvuma amen wenza isheshe isiqede mntamba ile message bekhuluma bengithi izoba 10 minutes uma idlula kusesengidlula sokuNkulunkulu ngithi mina wena vele kumele wena umzali umondle wena umzali wena yes Jesus ya wena kumele umzali umondle wena okay outing ofrembe kancane sesoqhubela message yethu ngicela uacknowledge phakathi kwethu bazalwane my senior brother angimbizi ngomngane nangelodela ngafuthi angeke ngiphinde ngimbizo angeke ngicabanga ukuthi loba khona la ngapha ngombiza ngomngane wami ngimhlonipha engafona manje I just react sometimes I think later react same time whatever angifonela yona ngiya react ngicabange later Dr. Lushange is my big brother egameni kaJesu oh hallelujah Yes, Jesus. Ngiyayihlonipha lenceke inkosi kakhulu so I think namhlanje usule sibili ngishumayela phambi kwayo kathi ngivakashela lapha bandleni edlange zapha enkonza khona izokhonza nje ivashini izokhonza baba wami bese ethi ke ubaba wami ucela ngishumele engifonele kuseni nje ngabo 8 angithi manje ngingane nami ngingane nobaba nawe igadi into ukuthi awunayo baba ugadi lokuthi ungane nje wena engenayo mawube kumele nekhaya lapho okhuzwa khona indaba yakho uthi yona sozwa ngawe kodwa manje masithatha nawe asilazi ikhaya lakho asilazi ikhaya lakho asimazi umzali wakho asimazi asazi masifuna sifuna noma sifuna udaba lakho nawe asilazi ikhaya ukuthi sothi ukhanyile ubani baba wakho ubani mama wakho so uyiqaphele into yakho ungabi nakhaya uyiqaphele kumnandi uba nekhaya yazi oh hallelujah awuthi kutshela ama benefits okuba nekhaya noma nomzali lawa aswaceli bazalwane it's come it's a package lapha kwami ngibuka iTV bazalwane angaze ngithenge
ngafika ebandleni ngazokhonza ngithe mangithenga umuzi inceke inkosi yazi ukuthi ngithenga umuzi ziningi indleko so yathi imibuka izokhuleka ivula umuzi wami yathi sikhangana angisho le one room kancinci inkosi ngithi mina umuzi uyawazi khangana ngasemethombeni udokotela uyawazi kuyawo phakathi lo muzi loyo ngizodlula khona manje ubingelela osishutha lapha ya so ithema isuka egcekeni yasimbuzi una DStv nathi baba ikhona kodwa isavaliwe isikweleto basithi baba ke hamba uyivule musuyivulile uze kumina nami ngayivula ngathi mase kodwa uyivula wase evule icarton egarage lakhe wakhipha iTV angifastani ngithandazana hlase iTV esuka la uza la so ngibuka yona nje kwami angaze ngithenge akukho nje ibudget yami ukuthenga iTV angaze ibudget sephele 4 years angaze ngisho isitolo ngiyibuka iprice yayo ngiyabona lamakhulu ngo 10,000 ngo 20 vele mase ngireplacer mhla makwenzekile ngireplacer ngasi makwenzekile kodwa nje I'm telling the packages of umzali so ngibuka lo TV le engayimezwa umfundisi wami ngathi ngicela ukuyithenga wathi baba cha angidayiseli ngibuka those the packages of umzali so dokotela ngiyathoba kakhulu mfethu uma uzile ukuthi uhambe nami ngizokhonza so kakuncane kimina ke uma umthisha uhamba nothisha umfundi kahle ubika ngami ngabe ngihleli phansi sikhangane kushomela yena angimkhulu lendlela ukuthi mina sengangena emva kwathisha wami ngizoshumayela noma emva kohlongwa mina benikhona iviki lonke nishunyezwa la so manje nawe uyabona nawe ukhona nje othi hayi la ayingathi silethele umuntu lapha yazi bengcono obani asikho ngalokho soshunyelezwa asishumayela soshiya uNkulunkulu so I want to greet bazalwane umfowethu osishuthayo ubaba uThusini uma nibuka lapha ko TikTok lapha ko Facebook ko YouTube omangobe nabo shoyisa iningi labo sibaze through ipage lakhe iPovela Production ngicabanga ukuthi nje mina ukwazi ngoshoyisa nokwazi ukumazi ngingamazela ngazo shoyisa through ama video la soyisetshe na WhatsApp yabona phansi lapha nakuma video suke ebhalile Povela Production. He is a founder and a co-owner of that business. Utheme bona ipost yakho sikhangane on my status wathi ucela ukuza nami nje akakhokhelanga ngamalaqashwana uzoshotha khona. Oh hallelujah. Yes, Thank you Jesus. Praise the Lord. Ungazi ukuthi ubalo yana bese shomela bese special kangaka azashuthwe cha angimqashanga unikele yena nje ufuna ukuthi ayofaka ku YouTube ayofaka ku Facebook ayofaka is pushing. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh thank you Jesus. Uzothi ugainani wena yena manje ngokuthi uzokushutha ke mahala cha uphutha umsebenzi enkosi sometimes awunikeli ukuthi uzobuseke wena uyanikela nje ukusupport umuntu yabo uyigade ukuthi wena uzonikela kuphela ukuze uma kuza kwena kuphela lento disho inceke inkosi la inikelisa ihleke yabanye abazalwane wena uyasuka emshadweni wena inceke yashada umuntu usuke eshadweni endlekeni engabhekele naso wena uhamba empty-handed ufuna ukudla udla ngishuthana ufuna ukuphinda wena emshadweni inceke the least you could have done uphatha 100 rand wakho uma sekubiza izipho ushiya 100 rand uyazi imisekhaya inceke yothi mihlanganisa indophi imali yena iphume imali yokhokhela isound imali yokhokhela itende imali yokhokhela igeko omunye ushada imali ingaphelele eshada ekuthengeke ku masipenda la ngokubona masipenda la manje wena njalo ukhamba imicimbi lapha khona uzodla ushuthe uhambe sometimes to go to emcimbini ufika phana uthi ngeke ubamba lapha futhi ubamba lapha futhi angimanje umfweni nkosini thina njalo nje makuzonikelwa ngosami ngisho amabandleni ethu sifundela amavesi amakhulu amangaka ukuze sinikelwe kumele sinenge ngevesi kusonikela. Oh Nkosami. So now this brings me to a message yami so why am I saying udokotela uShani and lithi udokotela njalo bazalane umfundisi uShani but mina nje ngimbiza udokotela ngisho efonini yami ngefonini yami useve dokotela Shani umkakhe mama dokotela Shani akasiyi udokotela ngokufunda udokotela nje bambiza ke omphemba angazi kwakwenze njani so let me bring you this mzalwane wami sesovala khona manje ngingane ekhulele khona lapha ngasehluma abazali abasekho emhlabeni so mangikhula
ngikhula ngakhetha ukwazana noJesu wena lapho ungazana noJesu ngakhetha ukwazana noJesu bengikhonze faith mission lapho what 6 bengisuke what 6 ngezinyawo ekusuku ngekhaya mina after i-revival kanje ngiyakwazi ukuhamba ngenyawo ngokukhonza inkosi mama uNzansi ukhona esikhonza ne-faith mission so ngiyakwazi ukuhamba ngenyawo ngokukhonza uNkulunkulu mamela even ngiyakhumbula umyeni etika umyeni eKhokhufeni babelapha ngasesiba bebize inceke umlungu esuka phesheya leya revival etika iphuma ngo 10 ekusuku ngiwalka ngo10 ngifike endlini after 12 ekusuku ngidasa kuse endlini ngicala lalela ngiyokhonza athi ngiyemshadweni ngiyokhonza ekusuku ngamkhonza uNkulunkulu ngihamba ngenyawo so 2018 uma ngiba permanent emsebenzini when I step manje step sokushada ngimncane I was 22 or I was 23 my process I was 22 years old so when I took the step sokushada bengihlala khona lapha nami ngihamba ngenyawo ngokukhonza inkosi ngangayeki ukukhonza inkosi ukuthi anginayo imoto angikhonza la ngimoto inkosi ngayikhonza ngena imoto ngayikhonza ngasebenzi ngayikhonza mamela ngakwazi ukukhonza inkosi nebhuku elilodwa befike beshintshile beswekile begqokele bandla ngoba amamza ngakwazi ukukhonza inkosi mina sengqokele ukuthi asekumusa lona sekumusa ngakwazi ukukhonza inkosi nebhuku elilodwa uboneke ngiyakwazi ukukhonza inkosi namasoko isadabukile hayi yebo shitsami khona inkosi ihlwempu inkosi elilodwa ngale ngiyakwazi ukuthi kushikhala kithi neziphatha zonke asale impatha ngigqokile zona impatha izodwa ngayikhonza inkosi nazo namhlanje odwa baba uthuwa ukuphela nje ispace sokubeka impahla awu nkosami ngakhonza inkosi ngenamoto ngama ngenyawo mama wami ngale ehluma ngenyawo ngisuka enkozweni entseke lepetushini ingane engabazali banemoto ehlala lokushini sahlala emakhaya abo kuma TV sangayi kokhonza inkosi Ulo yami namhlanje ayifani haleluya uJehova ingenalutho ngama ngenyawo ngikhoda ngenampahla ezithene ebizayo ngikhoda hallelujah that's God la uNkulunkulu loya engakhona ngihlwembu namhlanje ngiright namhlanje uleya uNkulunkulu loya ngakhetha yena ngamkhetha sindiswa ngaphila impilo yomdwele endaweni enhlelelo anginaphunga mina angabana ngibithisa uNtombazana ngaphila endwele clean pure angabana ngidala enhleleni uma umuntu enhleleni zonke uyakusukela nkosami ngawe ejo age angazi ngakana ejo age amphilela uJesu angithi kunawujanje la angimazo la oh hallelujah ngijaba ukhomba umuntu la mina bengisuka ekhaya ngivuka ngo4 ngiphuma ngo4 inkosi ekhaya ngiphuma ngo4 ekseni ngo5 ngijike eBridging ngo6 ngidlula eAquadini ngo7 ngiyangena eBay ngiyofesa ngemsebenzini angekanga mina khonza uNkulunkulu ngamkhonza uNkulunkulu uphume enkonzweni omama Mdlandla siphume labo ngo12 ifaith mission ngihambe ngiyemsebenzini eMarkenbini ngiwasha izitsha lapha eMarkenbini ngihambe ngo12 baphume siphume enkonzweni mamela lokusela ngidlila ngithi ngo12 basiphuma baye emakhaya bayo rest bona bayodlela bayobuka ama TV mina sengiyemsebenzini ngiphuma ngo6 mama ngihambe ngenyawo nkosami ngamye kuJehova ngama ngenyawo ngamkhonza ngithi ngamna moto ngamkhonza uNkulunkulu ngamsandisa ngamkhonza uNkulunkulu ngamsandisa angishintshanga isystem into engenzile ngizama ukunyusa izinga nkosami uma ngithi udokotela uyisenior lami ngihlangane naye udokotela lapha kumphosola umyeni lapha kwiPorsche epledgisa abazalwane ngihlangane naye epledgisa abazalwane ngayithatha lento yokupledge uthatha imali upledge kubantu ongabazi nganikela ngoba njengoba usikhangane mesinkonzo la uma ngavula ithembu lokupledge namanje sengapledge ngoba ngaphakama empilweni ngokupledge ngokunikela I'm a product of ukunikela hallelujah nkosami mina ukuhlupheka phamba abazalwane mina ukuhlupheka abazalwane mina ngathi manje ngimoto MS5 omunye umama lapha emayeni wathi etsheni nganza ngingekho wathi uNkulunkulu bekumela ambusise ukhabazela uhlupheke phambi kwethu so manje angikwazi ukuhlupheka izwe libuka lize lemcaba ngoNkulunkulu wami uthi hayi maybe ngathi singcono singakhonzi ukuna wasikwazi asikwazi yazi sometimes
yethu inkinga yethu asebithina esibukise uNkulunkulu wethu ya siyashesha ugive up thina sinomncengwa bazane iprayer bazane iprayer bazane siyafasta bazane fasting sifuna umncengwa njalo Nkosi yami. uma kunento eyodwa engibonga ngayo angeke ngikhonze uNkulunkulu noma isimo sami sibheda Nkosi angeke yami. ngikhonze uNkulunkulu noma isimo sami singahambi kahle ngamkhonza uNkulunkulu ngihlwempu ngaze ngaba right ngamkhonza ngingashadile ngingenangane ngaze banengane ngaze ngashada nenkosikazi wami ngiphilile enseleni so I'm just bringing you closer ungakheli kakhulu sondela eduzane ngoba umuntu wakhona endaweni lwako akulandanga umuntu legoli kuthiwa uzositshela kulanda umuntu le egoli noma ngale komncelo uthi hayi uzositshela woza unenkosi woza ushaye ngala ushaye ngapha ungathi akangitshelanga ukuthi angikhulume ngani usikhanga ngani akangitshelanga so I'm bringing you mzalwane wami mama wami wena ongazana uJesu kuyaphileka nale ndoda uma uyikhonze kahle mina ngokuzalwa bengagqoki impahla engiphethe kangaka mina bengigqoka impahla zokuphiwa yabo umkonzweni umama aqhamuka athi naku ngane yami ugqoka impahla ungakwazi ngisho ukulokhuzana ukukhumula ibhanti ngoba ayilingani impahla ugqoke ufihla ihlazo ukuthi ungabukeki ngaphansi ugqoke ibhanti uzulikhumula endlini ngoba impahla is not your size. I serve God, believe you me. Asabi buza ushaka ngibuza ukusikhangana buza uthusini ukuthi kunjani kaDlofana angifuni ukukhuluma mina kodwa buza kona ngoba ngizosiza lo muntu lo ofuna ukwazi noNkulunkulu ungazeli izinto mkhonze sinjalo isimo sakho soze shintshe Nkosi. Hallelujah. le ndoda is able to do inamandla ukwenza ngaphezulu kucabanga kwakho mamela ngashada mina 2019 shade bengaseka abazali mina ngashade ngisena baba mina ngasena mama wena usenabazali babili baphila uyasebenza namanje ubhizi ke awushadi awuwenzi lutho uhleli uhleli kina manje awuphumi nje ke uthenga imali uthenga isathi wakho umuzi wakho noma uhlezi nje uhlezi umnanje yini usaphela yaje jasibuza lokho unangena nentombi la njengoba sikhuluma nawe nje usevile my love efuna kodwa ushadile njalo uhlezi la uzokhonza even worse ke uma uhamba nayo ngiyahamba ngene Nkosi yami. sayike lapho anginayi lapho kodwa nje njengoba ngenzela ukuthi unentombi odla enkonzweni uzokhonzwa ngentombi yakho iphele nobhebi wakho niphelezelene nizenkonzweni nizophuma enkonzweni niphelezelane futhi akusaphathi ukuthi nendlela yodwa yona enkonzweni Hallelujah. angisafuna ukuya lapho ke uma uzophuma la nentombi yakho niyolela emphethe nowodwa anishadile Nkosi yami. Sikuphi lana? I'm the son of the soil ngiwakhona khona lapho I'm the son of the soil ngiwakhona khona lapho Nkosi yami. ngimkhonza uJesu ngaze ngaphumelela angikufihli lokho nje uJesu angina diploma angina degree anginalo ichance nginemetric nje wasehluma lapha hayi yale ephesheni noma lapha eTheB umetric lapha manje lapha ehluma isingisi ngikhona emsebenzini salapha ehluma la emakhaya uJesu isingisi sami umetric wami usupervisor emsebenzini Nkosi yami. ngiyakahle uJesu Nkosi yami. uJesu Nkosi yami. amen uJesu lo Jesu ekhuluma ngaye uJesu Sikuphi lana? Hallelujah. lo Jesu ekhuluma ngaye engashintsha isimo sakho ya angazi what are you going through angazi umzimba wakho obhekene nawo ngithi mina ngithenga imncane esikoleni ehluma othisha bangibiza ngumfundisi ngimncane esikoleni ehluma othisha bangibiza ngumfundisi ngoba ngikhonze ngisethe esikoleni yabo makuphuma isikole bephelezelana bephethe obhakha bengidlula mina ngekhaya bashiye emakholi nabo bemini yabo lento enzwa into namhlanje vele nje phambi kwabazali angiyazi lento futhi ngakho mina ngeke ungifanise nezinye izingane ngeke ungifanise izingane
Ngikhonza uJesu mina ngishiye dokotela kwa matric sasiba u13 ngenze inkosi sasiba u13 eklasini lethu abafana ukona ba u12 laba abatrendayo yabo laba basestyleni kube khona lo yedwa oyibhali ngikhonza uJesu oyilo ongeke styleni ungasweki nongagoyi into efancy ongaphathi ifoni ebizanga uphathe nje umthix wefoni ebhedayo bese bakhona lo yedwa ke engayimbalule ngenxa yokumhlonipha nokuthi siphambi siyaqoshwa let me tell you this thing out of 13 boys ngisho le video ngayo YouTube ngayo Facebook I can still vouch and repeat this message out of 13 boys ababelapha ya ehluma 2013 ka matric kwa grade 12A kwa physics I'm the first one uqala ukushada abakashadi bonke bayenza semsebenzi lobuli abanye angazi kodwa I'm the first one oshadile yes I'm the first one uqala ukushada mina owazana noJesu baphumile abanye ba university bayofunda bayosebenza bangothisha banamapholo ba right empilweni kodwa ngisho ukushada mina lo noJesu ushada kuqala out of the 13 people ngiphila uJesu phambi kwabantu benentombi zabo njengoba ngireference ngaba ukuthi ngoba babe nentombi nje besithi matric babe nentombi ngina ntombi lesikole sami ni phambi uJesu ngangi nje yabo indaba yamidabukisa nje mfana nje ophorayo mfana nje ongeke styleni ugqoka amabhulu lawa akhathwayo kufeza ama secret socks ebhona igatulo akhonza uJesu mina no grey wami owodwa omdala ukugila ngamkhonza uJesu uma kulesihlanu msobluko ngihamba ngoshumayela eassemble ngiphethe iBhayibheli lamapapela amadala lawa hayi singaphethe plate lamapapela phala lawa yes ngiyoshumayela esikoleni ngishumele phambi kothisha ngishumele ingane ehluphekayo ngishumele ingane ehamba noJesu nje manje ngisaphamisa uJesu Oh hallelujah amphakamisa uJesu waze wangiphakamisa uyamela uJesu nasemsebenzini ngamela uJesu angashiya statement ngamela uJesu wathi kumenza ukuthi kushibe besheba nabantu bakhona bemsheba ngamsheba asabi ama noJesu bafethu yamela uJesu uJesu yangizisa omusha asaphumelele lalela kwaba yinkulu mina ubufakazi uyamgcina uJesu umuntu uJesu ufika uThixo oh hallelujah ngathi mangikhula bengithi cross 8000 ekhaya kithi lapha eHlumo I'm not ashamed of this kwakuseyisimo sakithi batho thisha to be born poor is not your decision but to die poor it's your decision yeah ingane zema university anginamona nazo kodwa nginenkinga ukuthi ziye ema university zingena uJesu ubu university nejazi lakho wazisele uyabona ipayday yakho uyazisa ukhohlwa ukwazi uJesu uJesu ozokusustaina in that job lo msebenzi okuwo yabona umuntu ufuna umshado akana ndaba noJesu ulanje ufuna umshado kaba umshado mangashadi mangathola imoto mangathola umsebenzi ngizoba akamcabanga uJesu lalela udinga uJesu out of all things you need Jesus oh hallelujah you need Jesus you need Jesus yazi into ongayenza iyodwa ukuthatha uJesu oh my God iverse lethu Matthew 6:33 namhlanje iverse lethu into ongayenza iyodwa isinqumo yazi iyodwa ongayenza ukuthatha uJesu ukuthatha uJesu umenze abe ngowakho ukuthatha uJesu ngeke inkosi abantu abaningi bajaha izinto bashiya umnikazi wezinto bafuna izinto abamfuni umnikazi wezinto yabo nje athi kutshela yabo abantu abayinyangeni nabathandazi azi abanye abafuna abathandazi bajaha izinto abazoyithola kubathandazi abanye oh hallelujah abanye baba abayithandi abathandazi inkinga yabo bafuna lento etholakala kubathandazi Nkosi lalela kunomuntu ozothwala emhlabeni athwala akathandi ukuthwala ufuna lento engale kokuthwala ikhona kuJesu oh Nkosi oh Jesu lento ifuna lapha enyangeni ikhona kuJesu mina nginangisho umgaba wodwa wenyanga whatsoever lento ifuna ikhona kuJesu yatholakala imahala
Mahala. You just need to raise your hand. Uphakamisa isandla sakho uze phambili. Uphume ngomlomo wakho. Ukholwe ehlizweni. Wena udinga uJesu wena. Oh, hallelujah. Awudingi udinga uJesu. Oh, Udinga uJesu. hallelujah. Umsebenzi uku-apply. Funa uJesu. Funa uJesu. Funa uJesu. Funa uJesu. Ey, Nkosi yami. Oh, Jesu. Aba isilima endaweni. Sathi uJesu. Yazi namhlanje ngibo Facebook. Khona abantu mabe ngibona Facebook bathi bhuti. Bathi bhuti mncane kubo. Mncane kubo. Impilo ke yenza isimanga dokotela. Ngasekhaya mina bengingane bengathatha notice. La nje la angikhulumi kabi bangibona angikhulumi kabi. Mina bengingane bengathatha notice mina. Akuyona shini ingane bongeke comment bonke izinto. Yazi abanye ngibabona sephethe uhlelo ubone kahle ukuthi laba ukube kuthiwa kuqoqwe nabo qala ukuthi sicabanga ukuthi kuphathe uhlelo ukhabazela bebeyothi cha fakani lo mina bengathatha notice mina ngakithi. Ey, Jesu. Bengathatha notice ngakithi. Yeah, sometimes you need to get out of your comfort zone ukuze uNkulunkulu asebenze. Ey, Nkosi yami. Sometimes udinga ushiya indawo yangakini uye endaweni uJehova azokhombisa yona. Akwenza isizo esikhulu. Ayizwe nakini. Sometimes ushikini ya sometimes ulushiye indawo yangakini. Abangazi indawo bangazi. No. Sometimes you need to share indawo yangakini. Uhambe uyezweni uJehova azokhombisa lona bese kwenza isizwe esikhulu. 2018 uma ngithi ngashada umntwana lapha endaweni enseleni wachitha ngamiyeka ngathola umuzi eNgolezane mamela ngithi la shikithi angingalekhaya ngama ngiyarenta ngathola umuzi eNgolezane ngawushela abafowethu lo muzi loyo 2018 ngayeka ukushada 2018 ngashada 2019 shada sengihlala kuphi njalo eNgolezane 2020 ngawuqeda umuzi ngathenga leyo moto yami leya S5 enesonemihlane abanye bayahla simbe i-Ford eyiblue ngathenga that car sengihlale eNgolezane ngisuke endaweni ngathi uNkulunkulu uma uthi fanele ngihlale eNgolezane mina ngangafuna usemakhaya ngangirate emakhaya bo emakhaya awukhokhe ama rate emakhaya ayibizi ibhizinisi emakhaya shibhile ngangifuna ukuhlala emakhaya nje lo ngihlala emakhaya ngangirate emakhaya ngaphuma ngaye lokushini eNgolezane ngayophilela uJesu eNgolezane izwa ngakhoza uNkulunkulu eNgolezane sashada nonkosikazi sathola ingane yokuqala 2020 sathola esibili sathola esithathu lezi ezinye siyithole sesihlala kuphi esikhaweni so 2021 cela sibuyi 2021 uNkulunkulu wasipha ingane esibili mamela njalo angithi athi kutshela yazi khonto ekuhlunga yenzeka dokotela khonto ekuhlunga yenzeka zake zazala ingane bandleni noma endaweni ngakithi yazi ukubona ingane ezizala nje zizala sithi ihlele emakhaya hayi sesishadile zihlele emakhaya zisale nga2 nga3 nga4 nga5 zizale kanti sababa uthi usezele futhi umzala nawo usezele futhi aphindezele futhi aphindezele futhi abanye worship team bazale kwiband yabona noma kwiband ihlangene ukhorus leader intombi ka keyboard player Oh, Nkosi yami. khonza Oh, Jesu. laphi asha intombi Oh, Nkosi yami. ihostile intombi yasharisha Oh, Nkosi yami. ya noma amina ngaphela Oh, hallelujah. langa wona vele ngizophakamisa uJesu Oh, hallelujah. emkhoma ngizophakamisa uJesu Hallelujah. ngirathi amangane akadivele Oh, Jesu. ngiyathi phela ngoba angimile phela ngamanyama ngokuthi uzomnikelela uze ngithi ukuze ngishomele into ezobangcono no uNkulunkulu ngenze nga right angincikile emalini yomuntu ukuze ngishomele message ngizoyishomela shwa ngishomela ngiphuma ngihamba ngedwa udokotela uthi hayi siphakamisa uJesu yedwa njengose wayiphakamisa sizophakamisa uJesu Oh, hallelujah. sizosiza wena
Jesus. Jesus. So promise uJesu bazalwane sengiyavala. Umuntu uzothi hawu kade uzositshela ngayo ingakho engalifundile vese. Cha ivesi uyalazi ivesi. Angisho ngane sendisuli yalazi angishilo nje Matthew 6:33. Uthi funa neqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe khona lokhu konezelwa. Inkinga yakho sokuthema yonke into. Ufuna ukuthi hayi akalifundanga ivesi. Sibone phakathi kwamatheblet ukuthi uzositshela ngakho. Uyalazi ivesi. Kodwa uhamba uyojona. Lefesi la. Oh, hallelujah. Inkinga yakho uhleze emanyaleni. Lefesi. Inkinga yakho. Uyalazi ivesi. Uthola nali ivesi lakho le. Awu Nkosami. Uthola nali ivesi, uyalazi ivesi. Ayakutshela ivesi. Balandi incekenye namhlanje ke. Ibizo sitshela angitshele ngami. Ngitshela ngoJesu. uJesu sizumo uJesu. uJesu uzokusiza nawe engakusiza. Ungazani nawe uyatholakala mahala. Oh, Nkosami. Hallelujah. Hallelujah. Lo Jesu emahala. Oh, Jesus. Oh my God. Emahala. Oh man. Maplani shumene sonke. Lo Jesu mahala. Na sometimes suke samenza kwangathi uyakhokhela ubone umuntu ubhukhi 1-on-1 mhlasimbe kuthiwa i1-on-1 nobaba i1000 rand. Ucabanga ukuthi uJesu u1000 no. Akasiyimali uJesu, Jesu mahala. Jesu mahala. Khona inkonzo eyenziwa ezinye zeingceko. Ngiyazi khona ingceke ezenza inkonzo le. Kodwa ubaba enkosini uma yenza ubaba enkhonza kena ubaba uNjomani lapha edlangezwa wenza isound system akayena nobaba udume kakhulu ubaba wami enkosini baba dokotela nabazalwane omunye weingceko uma enza into kaNkuluNkulu uyenza with a pure heart akafuni ngisho sinikele esontweni yabona usibepha second uya ngaye ngabe aspledge no pledge ngabe awathatha neyipheko nani ngoba ufuna abantu besizakala akayifundi nomsindo nje manje makupledge makulikelwa kunomsindo emabandleni khona abantu abangakhokhi ishuma abangakhokha ama pledges bafuna sekudliwa bafuna ukudla nabo abafuna ukukhokha Nkosami. bathule imali yabo yokuthi bayikhiphe baye gospel noma baye holiday abashadile baraje kodwa bayikhipha baye holiday bayo celebrate ama-anniversary emjolo imali yabo yokwenza lokho imali yabo yokufaka full tank trust yobuka ibhola abafuna ukunikela esontweni Nkosami. imali yabo ayispenda le ngaphandle kunzima ukuthi ikhishwe esontweni. Oh, Jesus. So now ubaba enkosini unentethi Sherman dokotela Mesina brother unentethi uma enza i1-on-1 nomuntu uyayithanda at least i1-on-1 hayi uthi akabakhulula baphambi abantu ubaba uyabakhulula baphambi abantu masikhonza yabo uyabakhulula baphambi abantu ababeka izandla kodwa sometimes uyathanda ukukhuluma nomuntu behlezi phansi yabo akhulume nawe more yabo kungasekho class ngabe sengathi ukukhulumela ngenxa yabantu yabo. So ubaba enkosini uma ebizwa nonwana akhokhisha uzuka one of the things engihamblisha mangifika lapha ebandleni ngifike ebandleni mina wazana 2021 bengisuka eFaith Mission. So uma ngifike ebandleni athi kimi awukwazi khabazela ukuthi unenkosikazi nengane uhlale emqashweni umkamo wayikhulule ngane sesibili lapha 2021 sino first born wethu hlale emqashweni mamele siyakhonza uJesu silisiwe hlale emqashweni athi baba awukwazi ukukhonza uNkulunkulu uqhubeke uhlale emqashweni mind you ngiyaqhubeka ngiyakhonza ngiyathathwa ngiyapledge ko-Porsche ngiyapledge bandle makupledgwa angiyeke ngikhonza uNkulunkulu kanje apha ngithini uNkulunkulu wangipha umuzi olapha esikhaweni uyamuzwa u350,000 uNkulunkulu ubaba ukhulumizwa wathi akukho right ukuthi uhlale emqashweni kanje angithi ukuthi uyamdinga umzali nje njengoba khona nawe uyamdinga umzali kumele ube nobaba enkosini kumele ube nomama
umzali ozokwazi ukukukhuza noma akwazi ukukubonisa ukuthi lento eyenziwa kanje akwazi ukuthi ube ubaba uhlele emkashweni unezingane zakho nomkakho ngoba izingane zakho zizobaba le mfundiso yala emkashweni wena uzokhuza kaphela ekhaya asiphuze le ngane ngale next door iphuze eyakho ihleli nayo iziphuze yakho ngoba uhlele ngane in the bad environment no ngiyezwakala for the time being ngenxa yesimo kodwa lungisa ke ubutho lamandla sheshe uphume emkashweni uyoyimela ube right Nkosami. so athe umuzi ngahlelanga iplan yami yayithi ngizothenga umuzi after 4 years so from 2022 sekushayisa imoto le engayithenga qeda ukushada 2020 le blue yathi mshayisa ngathi nkosikazi ngicela ukuthi sike uthenge imoto ya le mali esikweletu kwakusele 27000 ebank athi mkami asiyekeni alinqela igama lami angisayincengele imoto ebank sizobeka imali my love ukuze after 4 years noma 3 years mase u300,000 lasimba zama ukubeka ukuthi siphushe ihlanga noma 300,000 noma 400,000 my love ibese sakhumuzi wethu izwa 2022 January siya plan ngonkosikazi iplan yethu ka 3 years noma ka 4 years uthi so kwakhumuzi uyabona ukuthi uyamdinga umzali so kwakhumuzi wathi baba you are not gonna stay emkashweni not under my covering usakhonza uNkulunkulu uyingane yami izwa nkosikazi hamba bheka umuzi Facebook marketplace sawuthola umuzi 350,000 esikhawini ahamba ubuku nkosikazi awuthi yawuthanda muhle umuzi namakamera ay3 ama-toilet ay3 ama-bathroom ay2 ama-garage ay3 dining room sitting room ubiyiwe ama-blocks athi yawuthanda muhle ngathi my love uyimalini wathi 350,000 ngathi uNkulunkulu wami le mali anginayo kodwa uNkulunkulu wami unakho amandla unamandla ukwenza konke angeke avinje le mali anginayo njengamanje my love ukhumbula Nkosami. uma sikhuluma nabanikazi bomuzi bathi bafuna i-deposit mamela ebank namalini ngithema ngebank ngathola u90,000 angithi plan ethi kala ngoJanuary so now seku April uma ebank ngathola u90 ya uNkulunkulu uyangizonda uNkulunkulu ngifuna umuzi awungivovumelo nelo wathi uNkulunkulu cha ngizokufundisa enye into ongayazi ngami angithi manje mina ngincike kwi-loan ukuze ngithenge umuzi uJehova ufuna ukungifundisa ukuyimela financial ufuna ukungifundisa ukuba nebusiness ukuze nginganciki kwi-loan kodwa ngibheke emalini yami engenze on my business ukuze akazi uJehova no ufuna ukukhulisa ukuhlaza inkinga yakho ungaphakama manje sofelela uzube right ungaba nento efika namhlanje kodwa samthatha ukukhule angithi kodwa angikhahle lutho angikhahle tata ngisahlonipha namanje ngibusekile kodwa ngisahlonipha namanje ngisahlonipha udokotela nje akayimi intanga wami uthi senga ngimhlonipha kakhulu umuntu omdala phambi kwami umuntu omdala nje ngimhlonipha kabi ngenze inkosi incenze inkosi ngayihlonipha ngiyazazisa even on my business uma kwafanele inceke inkosi mama Nhlanzi ngize ngicompromise ngithi ungayikhokhi deposit nenkosi thatha imoto keep mali emoto kuphela no unlimited umuthi uyakude ungayikhokhi ngiyahlonipha ingceke zenkosi ngoba abantu abasebenzela uNkulunkulu ngiyamhlonipha umuntu omdala ngoba isibusiso sehlonipha nje njengokuthi insuku zakho zande ezweni hayi wena ngoba wena ungamazisa ungakho wena ushiza into ungakho ethi la ekhaya asihlali izinto ingawashwanga wena udala izinto engawashilo wena Hallelujah. Hlonipha omuyise washona 2018 January washona sengimhloniphile mamela eMarket Bill lapha ngangihola 3,000 rand igrocer engakhula ithengwe ekhaya 8,000 ngayithenga ngangathenga uplastic owodwa ngathenga igrocer ethengwe ngikhule ekhaya ngathi baba ngaphinde uthenga igrocer baba ungayithenga igrocer baba ungayithenga omumzala waye ukuthenga igrocer mhlanga sebenza mina angisho wena ngoba wena umuholile wena wazi yakhe imali yakhe yakhe imali wena uzelo wena Hallelujah. so uma ngisebenza ngezenkosi ngamyekisa ubaba ukuthenga igrocer baba khuleka ngabe uthenga igrocer hayi ngolo 10,000 ngolo 3,000 rand ngathenga igrocer nge 1,000 elinye ngakhokhela osofa basekhaya ngangimathatha lapha ko bread loaves ngathenga ngakhwela nefridge inceke inkosi sathi sikhonza la perfect machine ubaba isiphethe enkosini baba uMbonambi wathi asisupport ingceke kade isinkonzo siba ithithengele anything ngathi mangencekile inceku yayithanda ukuthenga ifridge
ayinayo i-payslip ayinalutho ngathatha ama-payslip ami lawa ka-500 engangihola ngeviki 500 rand sesegame ngafike ngayithengela i-fridge laphana e-Home Hyper lalikhokha 400 rand so lalo 8,000 rand so-ke nge-1,000 ngithenga igrosa kithi nge-1,000 u-600 rand ngikhokhela osofa bakithi ngo-400 rand ngikhokhela i-fridge lenceko so 8,000 elisele elokuthi ngikhiphe ishumi zika 300 rand oba ngihole 3,000 rand bese sala u700 rand othi ngigibele inyanga yonke so 2009 makushona umama wami because ushona umama egula for a long time bese ne-medical aid ekhaya kababa nomama engazi sisemsethini so uma eshona baba ushiya izikweleti engaka umama eshona sale nemaphilisi amangaka amela akhokha afuna udokotela so uma sikhula umama uthe meshona abhede impilo kodwa sangamnika uJesu samkhonza uJesu sithi ngitsheze kokubheda kangakanani 2010 ukhisimusi bedla oje no custard mina ngangenayo into esizoyidla ekhaya ishishebo sasingenaso ishebo ngitshela ishebo ngangidla ishebo sophuthu ishebo into engamanzi umuyika ngesipuni ilokhuzana isalele platini mina nalelo bus lele laqhamukayo lashayisa unogwaja oyiwelela ubaba ucosha ebuye emsebenzini ufile wafika endlini wazama ukuthi isilokhuzane sibe nenyama nyana at least sidla ukhisimusi udliwa kweminye imizi oje no custard thina kwamkhize sadla unogwaja oyifele vele it was not our plan sadla kodwa ngathi asifungele sesemathi ngizosebenza ngelinye ilanga ngizosebenza ngizoba right athi mina mhla ngasebenza ngiphinde ngibuye la athi ngeke ngiphinde ngibuye la uJesu wasengisiza ke wangiwenza ngaphuma nangakithi ngayohlala le ngulezana namuhla nginomuzi esikhawini kuneke ithengulezana kwathengwa imali engayiphiwa uJesu lo Jesu uyakusiza uzube right Hallelujah. Manje kuthenda inyanga ngathi ku right ukuthwala ube no Jesu uyamsiza umuntu aphakama be right. Oh hallelujah. Lokufika in my closing statement. uJesu uyaphila. Awuthi ngitshela usize mina ngakhokhela umuzi engihlala kuona 1 year. Awuthenga umuzi 2022 April. Sangena ku 1 May. And mangi ebank ngenza iloan ka 90,000 so ngo-April uma ngalo January ngabeka imali every month mangihola ngibeka imali enkosikazi so uma sithenga umuzi sesino 130 bathi abanezi bomuzi sifuna at least u200,000 we deposit usale u150 lithe lethu asinawo u200,000 sino 130 umuzi sokhokhela nizokhokha malini sokhokha u10,000 angithi imoto esishayisile lebe sinayo iblue bikhokha 7,000 so iloan ibikhona engayithatha ngishada 2019 isi paid up so sengiyabuthi Plaza Manasi ukhona hlasimba u7 to 10,000 ozosala kade njengoba ngenza iloan yokudepositela umuzi sengiphazamisa ingxenye ngoba iloan izobamba 2.7 yase Nedbank izoba u800 rand yase Capitec u3.5 in total ama loans engizowakhokhela ngenyanga uma sengihlehla sesithathela umuzi sa deposit 130 uma sengihlehla hayibo angisali mina no 7,000 mina angisali no 10,000 ngisala no 7,000 so uJesu ngoba uyalimela igama lakhe akekho khonza uJesu okhipha istatement ngomlomo wakhe uJesu athule ambukanise nezo once washo istatement umkholo uJesu vela hlala ezweni lakhe elikuvu lahloniphe into oyishoyo umuthi by this time nesengiyashada uJesu vela hlonipha into akanayo le mali yoshada kodwa ake ngimenzele ngoba kunabantu aphuma phambi kwabo Hayi kasami. akusenzeli yena sengenzela igama labo Oh hallelujah. uthe uyashada angimsizeke aka-afford manje kodwa ake ngenza indlela uyayenza indlela uJesu Hallelujah. wayenza indlela uJesu sangena kulo muzi uma ngithenga imoto yami e6 iSuzuki Swift ngangiyifihla ngemuva kwendlethu mamela angithi amagaraji ayi3 ayi2 bese kuba khona le drive through imoto ncike inkosi ngangiyifihla ngemuva
ngenzela ukuthi abanezi bomuzi bengayiboni le moto ukuthi nithenga umuzi nemoto kanye kanye. So uma singena ngoMeyi, ngiyakhumbula ngoMeyi uma singena benza nje mabe sidasela umuzi babuyela yabona elokishini sekushone umama kaMkhwenyana. So masemele bebele ekhaya ubaba uyedwa vele njengowesilisa. So now ithi indaba uma singena ngiyayifihla imoto basaphaka imoto yabo bona lapha eyodwa leceleni njalo uma bezoyidinga beyilandeke belandelane basebeyomuntu. Ngelanga baba khona angena aye ngemuva eback afika abone imoto athi ubaba wakhona athethisa umkakhe angithi uyabona upaka kanjani ukhabazela uzupaka ngemuva kwendlu ucamalezela igarage lapha paka eceleni ukhabazela paka kahle kanti hayi ngoba angakwazi ukupaka inkinga ngifihla imoto angifuni inkinga zami zigcine zibe ngaphezulu kwami Nkosami imoto entsha nomuzi kanjani. Oh Jesu uNkulunkulu wangi-expose wayeka ukuthi angi-expose-ke kanti uyangisiza. Ngatshela umkami ukuthi love asiqale ibhizinisi. Sinale ibhizinisi ley'tafu zamanesi asengolezane nase-NPA. Sinale ibhizinisi engangesikole iy'tafu zonke lezo. Sinale ibhizinisi lama-security asehaba lisifakela more than 10,000 ngenyanga. Lisifakela more than 10,000 ngenyanga. So uma sengumuzi ngathi le moto ngeke. Le moto eshayisile blue ibele isho njengale. And manje sidinga u7 seater manje le ngeke ilungu. Ngathatha istaff sami sonke ibhizinisi lami over 10,000 nganikeza abantu ukuthi abaqhubeke naso. Sengisukele ngolezane ngisesikhaweni mina. This what the Lord done sengivala abazali ekhaya leJesu. Wangepha icebo lokuthi angibe nebhizinisi leyimoto balazi kabani ngoba suke sibasiza ngeimoto apha kwaMkhize. Ngaba nebhizinisi leyimoto ukuthi umuntu umedinga imoto njengokuthi usuke e-airport ngiyakhumbula ifamily kaMthetho beceleni khona ifamily kaMthetho lapha na yayibeka ibhoda base police station ukuthi ibabeseke imoto nabo. So we started the business nonkosikazi wami love nanti business izosiza sikhokhela imoto athi unkosikazi ngeke imoto intsha uthatha imoto ngicela angazi ukuthi isesa ngapha emuva. So uma ngicala le nto bazalwane sengiyavala angifisisi ukuzana ukwenza ijoke manje lokuzana. So uma sithatha lo muzi lo uNkulunkulu wasipha amandla okukhokhela umuzi. Mind you ehole lambazana sengivala ehole lami sengisala no7,000 ngana ngithi manje le imali ithatha ama loans. So lo 7,000 uma kuphasa imoto le Suzuki ikhokha u4,500 i-insurance yakhona ifuna 1,000 amagama sengisele mina 1,000 rand angeke ngikhokhele umuzi ke nge-1,000 ibe ngithenga ngizokhokhela nge-10,000 angikwazi ukusho amagama ibese ngayimini into engishona angikwazi ukama manje ngomzalwane uJehova walimela igama lakhe empilweni yami. Lo muzi loyo ngithi ngaleyo nyanga leyo ngoMeyi ngakhokha 20,000 rand end of May. Khabazela uthathe ephi imali engaka siqala ibhizinisi uJehova usipha manje uqala ibhizinisi uJehova uye osiza umuntu azaphumelele. Miyeke leyo thwala miyeke uthwala kodwa nathi indlela ebukeka ngathi udumanyana ngoba miyeke le ndlela ebukeka inhle emehlweni abantu kodwa thatha the long road kodwa uzophila nonembezo msulwa. Oh hallelujah. Umuzi wami ngiyafollow ngiye ngoJune 2023 waba paid up. uThusini ke washuthi ivideo ngoNovember ebandle labo eSheshi kufike uDlokovu babongema wentaba semsebe ufike esikhawini uma isinkonzo 2023 November. Ngimi khona ke ngifakaza ngoJesu osiza umuntu azaphumelele izwe. Ivideo yami ayishutha uThusini ngangiyifakazela nje ngingazi uma ngiyabona abaviderize kodwa I thought it was for church purposes. Kanti uThusini ngithi njengoba enza nje ubuya faka ko YouTube ko Facebook yafika ivideo ku Facebook angatheka amakholo uthwele akekho umuntu ongaphinda apha umuzi mncane lo uthwele umuntu uthi uphinda apha umuzi wathenga imoto nkosikazi ngoJanuary lethi ngathenga i10 imoto eyilama ES6 i10 S7 ngathenga imoto mangifakaza lapha na ngisho ngaya manje kuProvela Production noma kwelami page uDuduzo Mkhize uzwabona ama-video muhletha 2023 wathi unamanga uthwele abantu bengabaza amandla kaNkulunkulu kodwa ngesonto baphetha amabhayibheli bayothanda zoNkulunkulu kodwa bangabaza amandla akho ukuthi akekho umuntu ongaphumelela kanje ngoNkulunkulu yedwa ngaphumelela baphila abazali. Leyo video yasumsindo
waphendula waze wakhatha lathi khabazela awungene ngale ku YouTube no Facebook uyophendula ngoba abakukholwa bathi uthwele bathi ungenze kanjani ethi mina ngokukholwa bazalwane Oh, hallelujah. kama sine nenyawo Oh, hallelujah. ngokukholwa baphika bathi Facebook ku YouTube uthi unamanga lo uthwele uyasibamba lo ngakwenza ngoJesu hayi ngomuntu ngoJesu so ntambama umula unoJesu osiza umuntu unoJesu osiza umuntu bengakusiza nawe esimeni sakini sama finances isimo sakini so ngaphumeleli isimo sakini whatever difficulty that you are facing ekhakini lo Jesu enkhuma ngaye engakusiza lo Jesu uma wasiza mina I was 21 22 uma ngiqala indaba yokushada ngiyingane kwathiwa uyingane ushadelayo ngathi mina uJesu ongisiza ngibe ubaba angazi ukuthi ngoba ubaba ngizwe ngobaba ebandleni bethi uphila kanje nomama wakho uphila kanje uma kuyalwa obaba bayibeshada phambi kwethu kwathiwa uphila kanje nomama ngathi mina angazi ukuthi umshado ngimncane mamela abantu abangiphikisayo manje ngiyashada ngathi ngiyashada kwakuSeptember kwakuAugust ngithi December ngiyashada baphika abantu bathi ngeke ushade ngangashada ngempela indaba waganga lo yamzalwane ngawuyeka ngaqala phakathi olunye uhambo lomshado ngashada December namhlanje ngithena 8 years emshadweni zintathu ingane umuzi upaid up imoto kanye emsayibala imoto uJehova Oh, hallelujah. Jehova nawe ngakwenzela dokotela asithandaze namhlanje ebusuku akwenzeki mistake uNkulunkulu ayishintsha kanti akekho umuntu afuna ukumenzela leyo nto Oh, Jesus. khona into asuke iprovoke ukuze ekwenzele isimangaliso is God of miracles noma kungamele yabona le verse elithi funani uqala umbuso umnyango ongena in this miracles ufuna umbuso umbuso ke mawufuna ukuze konke okunye kunezela uqale wemukela uJesu ukhiye lo ukuvula yonke le process funa senze umthandazo namhlanje umthandazo woguquko into esiyenza manje sisothandaza kodwa before sithandaza ufuna umuntu othi Jesu sizophila kwakho cela sukela kakhona eze ngaphambili sithandaze naye bese siyangena emthandazweni wethu umuntu othi Jesu uma ukwazi ukusiza impilo yomuntu yini mina lengake ngiyonile engenza ungangisizi cela ulekelele ukuphila kwami cela lowo muntu asuke la kakhona eze la ngaphambili ngiyacela iattention yethu yonke ibe la ngaphambili akukhona onyakazayo usuke kuwo babusaphazamiseka manje Jesu cela ungilekelele empilweni yami cela ungilekelele ekuphileni kwami ufuna umuntu othi Jesu empilweni yami ngifuna ukubona uguquko empilweni yami ngifuna ukubona ushintsho uNkulunkulu oyishintshayo impilo yomuntu uma uza kuJesu uguquko is guaranteed abanye lenzeka befika abanye baqala bebe nohambo kodwa showcase bawuhlangene noJesu impilo yakho iyashintsha akekho umuntu okwahlangana noNkulunkulu wazwa ethuneni impilo yakhe ingashintshile uNkulunkulu osilungisela into ezinkulu uNkulunkulu osilungisela inkazimulo esabekayo yonke into ukhiye emelwenze namhlanje usukuthatha isinqumo sokuhlangana naye awuthi Jesu ngihawukele cela uze sithandaze phuma esixukwini phuma esixukwini
Ungaqinisela kunje. Wena usemlilweni ovutha kanje. Bangathiwa nje abantu bonke bayaqinisela, sengaqinisela nawe. Kubantu abangabekezela kulomfakazi osekukhulunyelana, kungabekezela nawe. Wena usebumnyameni wena. Wena usebumnyameni, wena usenkingeni. Wena usebumnyameni, wena usenkingeni. Uma sikhuluma ngomuntu okukhalelwa, wena ngokukhalelwa kunabantu bonke. uNkulunkulu kuvulela ithuba. uNkulunkulu kuvulela umnyango. Ebusuku yafisa uphakamise uze phambili standards. Ngoba le yokuqala uphakamisa isandla izosibambezela. Phela usuka nje uze la standards. Usuka uze standards. Smile nje. Kahlale fana ngabe uyakhala nje smile. Umuntu onebhadi njengawe. Nebhadi lokho. Akekho umuntu onebhadi. Wena ngalesikhathi kumele ukhala uyahleka. Ngalesikhathi kumele uhleke uyakhala. Yamanje fana ngabe uNkulunkulu kuvulela intuba uthi ngena awufuni ukungena. Kusasa futhi ufuna uNkulunkulu akusize. uNkulunkulu uvula igate uthi ngenani. Ngenani. Uvule nje umnyango uthi ngenani. I want us to pray with you. Egameni kaJesu. Emva kwalokho singena emthandazweni obhekene straight nathi njengabazalwane. Senza ini bazalwane? Siyathandaza. Siyathandaza. Singena emthandazweni straight. Cela nisho lo mthandazo sivala amehlo siphakamise izandla zethu thina sonke. Sivala amehlo siphakamise izandla zethu. Sivala amehlo siphakamise izandla zethu. Ngicela singanyakazi, please. Ngicela singanyakazi. uNkulunkulu is doing into enkulu, ngicela singanyakazi. Uyithatha lento uyibhekise kuwe uma ufuna ukuyenza. Uthi kombe mangenzeka ukuthi ukhuluma nengane yakho ivele kushiya ukukhuluma uphuma hamba. Kungathini enhlizweni. Uthi nje ubhizi uqoqa ukhuluma nengane yakho ubhizi nje uyinika ama instruction. Ivele isuku iphume hamba. Kungenzakala uyithatha nje lento uyise. God is doing something good tonight. Asithi Nkosi Jesu namhlanje ebusuku nginikele impilo yami kuwe. Ngicela ngihlise kancane. Nkosi Jesu namhlanje ebusuku nginikele impilo yami kuwe. Nginikele impilo yami kuwe. Ngicela ungibambe ngesandla. Ungithwale. Uhambe nami indlela yonke. Ungithwale. Uhambe nami indlela yonke. Egameni likaJesu. Baba ngiyathandaza naba abantwana bakho beze kuwe. Khulekela uguqulo ekuphileni kwabo. Abanye bambethwe imimoya. Nkosi ngiyabathandazela. Yelula isandla sakho sihlale phezu kwabo. Abanye basebancane basebasha. uNkulunkulu babambe ngesandla, babambe baqinise bathwale. Thwala lemindeni. Thala lesisizwe. Uma kungasizakala laba uNkulunkulu wami ongcwele ngegama lika Jesu wena ungaphakanyisa udunyiswe. Aliphakame igama lakho. Aliphakame igama lakho. Phakama Jesu. Phakama wena namandla. ngoKristu Jesu inkosi namandla. Luthatha udumo lithatha izibongo. Phakama uNkulunkulu wenkazimulo ngoKristu Jesu inkosi. Thank you Lord. Amen. Ngiyacela othatha ama details ewathole
I want us to make this prayer tonight. Ngiyacela simove thina. I want us to make this prayer before sipho. I want us to make this prayer. Moyingcwele, thank you. Ngicela senze lo mthandazo before sipho. Ngicela ukuthola amagama abo nama numbers abo. Umnike nje abhale. Bese thina abanye sibuka phambili. Ngoba singena emthandazweni manje. uNkulunkulu bazalwane uyayishintsha impilo yomuntu. uNkulunkulu bazalwane wenza njani? Uyayishintsha impilo yomuntu. Mfisa senze umthandazo.